wathi mengena wathi umnyango akawuvali njengoba engawuvali umnyango ke njengoba engawuvali umnyango engawuvalile umnyango kusho ukuthi ngisengakhetha okusho ukuthi angena ubaba ngisewubaba mengisekhaya ngiyinsizwa mengisensizwa awuvaliwe umnyango ekhaya wamshela isikhathi esinganani hayi angishela kakhulu ngishela kahle nje ingane ezimbalwa ngisiqaphuqaphu wasebona uchaza wathini mhlazane vumela lenkulumo yakho phela ngalesikhathi evuma avelanga wathi ngiyakuthanda wanginikeza ucu ngahamba ngaye ngefini ngayo mama wawukade utheni wena zakhe phutha ngithe mntana omunye mntana mlaya ekhaya inkomo zikhona zigwazana ngaphandle hayi ngoba kumncane besibayi ngoba sengiswele la ngizoyisa ke wabona ukuthi cha indoda yokuthandwa ngimthatha njengoba ngonyaka odlule kwakuyi-World Cup nazi insizwe zazikho zofakazi lapha kagwana angathi ziyashesha uqoma intombazana lapha cha ayisheshi nalokho nje uganyana mbala nje ayisheshi uqoma ngoba iyabona ukuthi kufanele ithathwe iyabona kufanele iqomeni mana akothi intombi iqomisation sakho othi ngibuze yazi kunensizwa kade ufuna ungixhawula ngabalisa isandla sami insizwa omzulu ngithemba wawungaphathanga amakhathakhathana ngixhawula intombi cha sengizothi nje ungaphathanga ungaqhumanga waphalaza wakhatha lutho ngisha ngogazi lakithi ayangitholakala ngaphawu njengoba ngishaya nawe yini wena wangatholakala uphawu cha phela ngangingekho anginabo ubufakazi bokuthi ngempela wabusha ngogazi lo makhona izinto asipenze manje ukufana asipenze wakatshela yebo uyaphila nkosazana ngiphilile mfethu kunjani yebo wagcwala isibongo isigamelanga ngigelethi bengingabuzanga futhi ngiyazi ukuthi bungabuzanga belithi akukuchazela ukuze ungadideki bese kuqhamuka omunye umuntu bese yifanisa nawe nkosazane ekhaya ukhona khona kodwa akawuvalile umnyango ngiyafisa ukuthi nawe uphinde uyombambisa ngapha umuzi wakuthi yebo nkosazane ngiyafisa ukuthi uthathele ulithulayo njengamanje sihambe nawe engiphe ubufakazi bokuthi cha ngike ngafika ngakhuluma nawe ngisho lutho ngilalele ngowakho Kelete ngowakho Kelete ngowakho hayi kunamali ntombi ekhuluma kakhulu okudlula insizwa ungithathe kuphi ngoba phela nami uyabona ngithule ngilalela mase ngiqeqesha kakhulu uzobona hayi Angithi yambona-ke njengoba ethi afuna ukuqetha kakhulu nje use-right usevumile khona sebezomkhulumela Vale uzoqhatha nabantu wena akwazi ukukhuluma khona bazomkhulumela okuyinkeshi zabo izoqhatha nabantu mfana ivale ngithule ngisholo ngithule duku wena ngeke usasholo ukuthi usuqedile siyabonga akushuthi angisaphindeli mina ekhaya namhlanje angisahambi oh hayi-ke ngowakho Kelete asabe sengomeni lishonile ilanga asamukele bathi uthwasa lekhansela ake simbalele sithi 5 4 3 2 1 thwasa lekhansela
Okay, na you right to 3 yona uzongifikisa endlini.